Uyingenza ukuthi nginibiyele namukele zonke indawo la kuzofanya khona le video. Abokuqala ngale channel qinisekisa ukuthi uqindezele subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyipostayo kuyona ke le channel. Uyingenza wethu ushiya abantu abaningi bededekile umculo kaMaskandi uZanefa Ngidi emva kokudedela uhlu lwengoma la ukuvele khona ukuthi usebenze neGcokamelisha lapha ke ku track 13 ithi ngikubonise le cover wengane wethu bese ngizwa umbono. Ngethemba ke lapha emakhaya wengane wethu uyobona ku track 13 othi ithi ke abanikazi featuring Gcokamelisha wengane zakwethu. Hayi ke usho abantu abaningi bededekile uZanefa njengoba sazi ukuthi insizwa ijwayeleke ukulithoki Gcokamelisha emaphejini alo ke ka Facebook. Manje abantu abaningi yabadida ke lokho ukuthi ke ungamdala kanjani umuntu ku Facebook nasengomeni uphinde futhi ke uyosebenza naye engomeni. Kanti kaqala ukwenza into ecishe ithi ayifane nale navigator ke wakwazi ukusebenza noDubheke ebeke emdalapile engomeni. Ngabe mhlambe naku Zanefa sobona into ayicishe ifana naleyo. Mina ngifisa ukuthi ngizwe umbono wakho ukuthi ucabangani ke ngalodaba. Mina ngiyinkosi mina mfana phakathi nje ngomhlabeleli ngase ngiphuma kanje hlala phansi comment section.